Ayike kuhambe kohamba ngalabo plastic bags noma nje ikhwamana noma esikhulu esincane senziwe ngoplastic kwathiwa sekuthiwa no singabe sabashisa. Alright, ngani na? Hayi kwathiwa sekukhona indlela yokuthi kwenziwe umsebenzi wezandla ngawo. Maningi ama-skills ebesikhula nawo namanje maningi kakhulu-ke manje. Kodwa nathi ngalezi khathi abekhona ama-skills. So kwase kuba khona abantu abasifundisa ukuthi ngalama plastic singabe sawashisa, singawasika asikwe kahle bese senze odometi besikole esikolweni ngawo, senze umsebenzi wezandla esikoleni thina amantombazana ngoba abafana babenawo umsebenzi wabo wezandla bebewenza. Angithi esikoleni phela besenza odometi inhlobonhlobo sikrosha, sithunga ey'koleni zethu. So nje bekukuningi besikwenza okwama-skills ebesikufundiswa ey'koleni zethu. So kwasekugcina-ke asawushisi-ke manje labo plastic bags kodwa mangabe usesithulile bekuphakathi so bawasha kahle noma sibathintithe kahle bese siyafundiswa ukuthi siyabasika, sesenza odometi ngabo, sesenza omethi ngabo, omethi abakroshwayo. Namanje futhi basekhona abantu abasawasebenzisa ama-plastic bags njengesinkwa sempilo abaphila ngaso, which is very, very good and kubalulekile lokho. O-plastic bags laba bayasebenza. Bakhona abantu ababasebenzisayo, benza odometi, benza okhaphethi basendlini, benza izinto ey'ningi zezandla ngalabo plastic. So-ke sebaningi kakhulu-ke futhi-ke manje sebeyimali. Uma esitolo wacela nje ukheshi ekubuza ethi ngicela ukubuza uplastic uyawucela? Yebo ngiyawucela. Sekuyimali. So-ke asisaphuthumi-ke futhi ukubashisa kakhulu-ke manje njengoba nasekhaya besivele cha kungaseyona into esiyenzayo ngoba sekunomsebenzi wezandla. Izinto ey'ningi-ke manje futhi sekune-recycling. Nakuba ngigxile kakhulu emaplastikini kodwa i-recycling khona koplastic abathile. Nalokho futhi sekuyimali. So uplastic lona-ke manje sesiyabagoqa kahle. Ngiyakhumbula nje enhlanganweni yethu esifundise omunye umama enhlanganweni ugoqo koplastic okwenza ukuthi bahlale kahle khona endlini la ukuthi mase ngiyothenga nguthathe khona la kube lula noma sengiqaqa lapha esitolo sengifaka impahla bengilekelela uphekha engifakela impahla yami aqaqa uplastic nje okade ugoqwe kahle owenza futhi usave ispace kwakhona ekhaya, usave ispace futhi nasesikhwameni. Ngesikhathi kuyena ukuthi uzosebenzisa uplastic abangaki mawuye esitolo wena owaziyo. So usuyazi ukuthi bapheke kahle esikhwameni noma usubakhipha lapha uyabona ngabe sengathi baphuma beshwabene benjalo bebabi cha. Abo plastic sesenza izinto ey'ningi ezinhle ngabo. Sesenza imali bekuvele yenziwe imali vele ngesikhathi kwenziwa odometi. So lento kwenziwa odometi nabokhaphethi nokunye kwenziwa ngoplastic. So-ke manje uplastic siyawuqikelela ngoba usuyimali esitolo, usuyi-recycling futhi. Indlela esiseva ngayo ukuthi singabathengi kakhulu oplastic kodwa kwabanye futhi ithuba lokuthi labo plastic babathole benze umsebenzi wezandla. Ngoba ama-skills ethu esiphiwe wona maningi ahlukahlukene. So-ke indaba bese kuba khona u-recycling koplastic abathile. Uthola ukuthi abantu bayabaqoqa babahambise endaweni ethile ukuze kutholakale imali ngalabo plastic. Kodwa nje uplastic ufike sangawukhokhela imali bomahhala esitolo kwahamba kwakhokhela. Kodwa uplastic futhi ufike wavusa imisebenzi yezandla. Abantu benza imisebenzi yezandla iqhubekile namanje leyo misebenzi yezandla isekhona isenziwa ngalama plastic no-recycling-ke ukhona ngalama plastic. Nako konke okunye-ke engingazungena kona kodwa kakhulukazi sibheke kulo plastic ukuthi lo plastic ake siwuphathe ngendlela. Ney'ndawo nje esikuzona azihlanzeke, azibe sesimeni esihlanzekile. Umhlabathi kaJehova siwugcine umuhle ngoba umhlaba wakhe wethembe thina ukuthi sizowenza ube muhle. Ayike nibe nosuku oluhle.